Ngicela ukubingelela bafundisi bonke, dinceku tenkosi. Boma mfundisi bonke. Haleluya. Sibingelele boVusumuzi. Izinsizwa ngegama lika Jesu. Bese ngibingelela timbali telizulu. Bengi noma ungumama noma ungaba mhle ngeke uzebe umhle njengentombazana. Benginguba usho intombi. Bengingubani na? Ngingubani izimbali zezulu. Oh, beautiful. Hallelujah. Abo highly favored. The Lord is with you. No matter what. Highly favored by the Lord. Isho njalo ingilozi mayifika kuMary. It's all highly favored woman. Hallelujah. Ama-girls ethu bangabo woman. Umehluko abanye they are young women. Young woman. Abanye baku middle, abanye they are old woman. We are women, all of us. Umehluko nje ukuthi yona lengakashadi intombi ikhathalela okwani okwenkosi. Umehluko nje ukuthi engakashadi yona ikhathalela okwani okwenkosi. Amen. Hayi kabi, ngicela ukubingela ubabulele nomama. Bengingubani wangenzela Jesu, wangenzela. Siyabonga enkosini ukuba la ekhaya eBhoda emzini omkhulu. Uthi uCheledi makakhuluma nami uthi uza kagogo, hayi kukagogo really. We bless the Lord. Silele kahle nakuleya hotela enisibeke kulo. Ungako sifika late. Ngoba mawulale hotela kuphuma zonke insinzi nenhlupheko bese uyalala uyaphumula. Proudly so nokuthi nje kungumuzi wentombazana. We bless the Lord for that. Ukuthi lento leNkulunkulu wayembula kumkhonzi wakhe ubaBhengu ukuthi lamantombazana lawa lano Yesu ayoziphatha kahle enze izinto ezinkulu. Uma ubuka iministry yaJesu lapha kuLuke chapter 8 yayisiphakathi kwabomama labe basupporta uYesu, even girls were there. Abo Mary Magdalene. Abo Mary Magdalene, they were never married. Indaba enkulu okhonza uYesu akusumshado. Uyakhonzeka noma ungashadanga. Kanti nawo umshado muhle. Mase ufikile ungawubalekeli. Into efuneka siyazi ngeke sishade sonke. Bakhona abazoshadwa, bakhona ngeke bashadwe. Futhi abangashadwanga ungababukeli phansi. Kunenkonzo enkulu uNkulunkulu ayibekela kubo. Ene bayahlonishwa abadelelwa. Njeba ungacabanga ukuthi mase kufuna kuvela uYesu njengoba izolo bekasho uNkulunkulu. Beyikhona ifamily beyiqualify ngakwasemhlabeni. But God wenza umuntu ongaqualify uMary. What highly favored woman, the Lord is with you. Uyabona ngala kaZakaria uma kuzovela umntwana utshela uZakaria hayi uElizabeth. Kodwa ngala kuMary mase kuzovela uYesu hayi akutshelwa uJoseph. Kuqondwa ngqo kuMary. Kuyaqondwa ngqo kuMary. Akuyiwa naye. Kuyiwa kulo phile ubuntombi ubuvirgin waziphatha.
Kuyadura kuphila ubuntombi. Njengoba ngena intombi yami ipha itestimony athi uyakhonzeka ungamdibanisi nalutho. Hayi uyakhonzeka ungamqhubi. Ungamdibanisi nalutho uyakhonzeka. uGabriel wafika wadeliver yonke le message kuMary athi oh highly favored woman, the Lord is with you. Uke waba sengcakini emhlabeni hlangane nezinto. Uthi mawufuna ukuzubhlungu kakhulu umoya uphakama uzwe omunye athi I am with you. Athi uNkulunkulu oh minami engumtho bosisi uminami Jesu mina engumtho bosisi uminami Jesu umina yes Lord engumtho bosisi emenawa athi fear not. Fear not, I'm with you. Into ezokwenzeka hayi ukuthi ngeke ungene emlilweni. Hayi sengiyam understanda uPsalms 34 verse 19. Ithi many afflictions of a righteous man. Ziningi inhlupheko limnandi ngesixhosa lithini? Ziningi intoni? Zabani zelungisa bese lithini kodwa uJehova uyamphumelelisa. Imnandi nange-NLT version it's each time the Lord rescue him. Each time zona ziyoba ziningi lezi nhlupheko thina igeji yethu ukuba silungile singamantombazana ilezi nhlupheko. Isikala angithi yonke into iyakalwa. Sikalwa ngantoni thina? But each time the Lord rescue. May the Lord rescue you even this morning. Kule nhlupheko okuyo. May the God of heavenly armies, the God of heavenly armies, indoda yempi engabonwa ngamehlo enyama, but the God of heavenly armies is able to fight all your battles. Hallelujah. Silele kahle kakhulu siyabulela. Amen. Cela siyezwini. Leyo kuphakama kwezindlela zenkosi singayihlabela kuze kushaya inkonzo yango-10 kushaya inkonzo yango-3 solo sihlabela yona sithi zipha. Ruth chapter 2 zona zipha ziphakeme zona ziphakeme zona ziphakeme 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 zona ziphakeme zona zona ziphakeme Jesu ziphakeme zona ungiphalele iculo uThixo angilazi nakakuhle nokuthi ubani ohlabelayo angilazi. Ungipha lona mhla ka5 December last year ibe ngeweekend
uyokhonza kumantombazane eMpumalanga athi zonke izindlela zakhe zona zilungile futhi ziphakeme kulendlela zakhe uyabona uyakwenza uhambe even la phezulu la lendlela zakhe ziyakwenza uhambe la phezulu unganyatheli phansi just flop. That is why athi lapha ku Psalms 18 verse 29 we can even scale on the wall. Siphake uhambe nje phezulu bakhashatha. Thank you so much for your prayers after the storm that we faced on the 14th of December last year. And thank you so much for the season that we are in. The season that we are in, God is still on the throne. Yes, Lord. Nothing is too hard for our God. Yes, Ruth chapter 2. Ongasifundela verse number 2. Ude uyokuma lapha verse number 10. Then we pray. Umnikelo wethu uthini nobalile? $2,000. Amen. I believe in thousands when we give. Uzizame masiphuma siya ku breakfast uhamba ulanda imali. Ngoba imali ngiyakubona unayo. Speed point sikhona la kulomzi. Sikhona. Sifuna kude siswaye iphephela. Asikho. Anisare njani? Oh. Sizwa ezibhankeni ke silanda imali sizonikela. Tshela umakhe ukuthi umama lo lapha phambili ukuthi silanda imali. Lendaba yemali weyidibanisa no Proverbs 11 verse 24. Yithi give freely and become more wealthy. Be stingy and lose everything. And asinikeli ngoba imeko ivuma noma iphambana nawe we give. Even we don't preach ngoba imeko ivuma.
We preach the word of God, whether the time is favorable or not. Hallelujah. Ofikile ngasifundela. Hamba ntombi yami. Hayi simnandi isiXhosa man. Qhubeka man. Wathi gci. Qhubeka isimnandi isiXhosa shem. Intoni inkazana? Intombi. Okay, qhubeka. Yes, Lord. Kusho yona ithi kusho bani? Ayithunywanga kusho yona. Qhubeka. Yes. Yeah. Hallelujah, siyabonga. Amen. Yes, Lord. Hallelujah. Yes, Lord. Thank you, Lord. Olambileyo. Yes, Lord. Kodwa wena izwi lakho who knows? I love this theme that you gave for this convention. Who knows? Maybe you were made queen for just such a time as this. Who knows? La eBhayibhelini la iheading yale ncwadi lesifunda ngayo uRuth. uRuth. That is the heading. You know Ruth chapter 1, 2, 3 and 4. It's a very, very short scripture and a loving scripture. Uma ufunda izwi lenkosi noma uzifundela wedwa wenza iBible study ekhaya, zenzela umusa, ungafundi iverse lodwa. Funda lonke ibhuku khona kuzwa ukuthi le ndaba ivelaphi. Kufikwa njani la? Kufikwa njani lapha uRuth athi
uNahum kungcono ngihambe ngiye ensimini lithi ngesiswati ngiye ukhimita emva kwalowo longahle ngithole kuye umusa. Sebafikile eBethlehem babuyaphi? Babuya kwaMowabi. KwaMowabi bafike njani? KwaMowabi kwahamba yena uNahum ahamba nomyeni, ahamba nebafana bakhe bababili. Bahamba kwenze njani? Bakhishwa indlala eBethlehem. Kuningi lesingakuchaza ngalokuhamba kwaNahum. Abanye bayamsola, mina ngifuna ukumsola uNahum. uNahum bekayofezakalisa icebo likaNkulunkulu, ngoba icebo likaNkulunkulu alihambi ngalendlela esithanda ngayo. Icebo laNkulunkulu awuli-understand. Nabantu abaduze nawe uma babuka icebo laNkulunkulu mase ulenza bangakubuta bathi wentani, lento yakho ngeke ilunge. Abanye bethu sila ekseni ngabe sikude noNkulunkulu, kodwa sibanjwe ukuba leli cebo uThixo alibeke kuwe awukali-understand. And even people who are near you, they can see that God has put something on you as a young girl, but kwawena will understand, you will doubt. Hallelujah. Bahamba bonke bangumndeni baphelele, akunasingo eBethlehem. Bezwile ukuthi kwaMowabi ukhona ukudla. KwaMowabi isizwe sinjani? Siyasikhumbula ukuthi isizwe sakaMowabi ilesazalwa ilabantwana baLoti lamantombazana amabili abambe ubaba wabo alala, ngoba intombazana mayisenemadawuthi endleleni ilala noma nobani izenzela izinto, kanti being girls asizenzeli. It was a cursed nation. Sizwe siqale kusiwe. Ufika laphaya Nahum nomyeni wakhe nabafana bakhe ababili uMahloni noKhiliyoni. Ngesi-Israyeli, Israyeli abengashadi nemuntu wezizwe. Kodwa njengoba bebahleli laphaya bashada lamantombazana kaMowabi. Omunye uOpa, omunye uRuth. Maungabuka ifana nempilo yakho, uhlangana nobunzima iminyaka being a girl, but when you give a testimony ungambulela uThixo ngo5 minutes. Ngisho inhlupheko yabo 30 years ungayibulela nga5 minutes, ngoba ulungile uThixo. Ayulungile, ayulungile, ulungile, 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 ulungile. Chapter 1 uyithatha from verse 1 ayibeke ku6 kwangathi into encane ku5, into yeminyaka. Bahlala iminyaka, umyeni washona, abafana bashada, nabo labafana bashona. Washiyeka uNahum ngoba istari ngasifi bakhayana. Hayi istari sona asifi. Makusafika ama-TV uyakhumbula musi besihlala sihlalela iTV kushaye wo2 wo3 ekseni sibukela nayo indoda nayiya. Nangabe uzalwe manje uzohamba uyoyigugula uzoyithola uRambo. Bakhona abamazi uRambo, simbone kuTV steering lisa. Bebamfuna uRambo, bamfune bamzingele, bafike babombe indlu bayidubule, bafe bonke abantu naye bamdubule,
babesho ukuthi bambulele aphume amasoja. Mase kaphumile amasoja uyombona uRambo aphuma phansi entuthwini. Hey thina siphuma phansi entuthwini. Siyaphuma. Uyaphuma uNahum kuverse 6. Uthi kungcono kulabo ku-Opa noRuth. Uthi kungcono sibiyele eBethlehem. Ngizwile ukuthi kukhona sinkwa. Akawubuke makho uthi emakhi la ukhona khona la kuJesu seBethlehem usesinkweni. Hey sisesinkweni man. Sisesinkweni. Sinesinkwa noma singanalutho. Noma akuphathekayo abantu bakhona ukubona kulomhlaba lo uqualify ukuphila ngoba kunezinto eziphathekayo abantu abasibonayo. But in our God we can live noma singananto as long sino Yesu. Kungako umuzwa hlabela athi ngicebile hekakhulu xa ngicabile ngicabile kakhulu ngaJesu ekimi. Hallelujah. Ngicabile ha khayanda kungenzeka unanto but ucabile nxa uJesu. Bahlabele next year, last year bahlabela abantu bathi nxa nginawe ngiphelele nanelisiwe uyiko konke uyiko empilweni Jehova uyiko empilweni Jehova uyiko konke. Pho imnandi impilo yentombazana noma ilale ebhedini yayo ayichanelwa ukuthi ilala kanjani. Noma ingalala ibheke ngapha ibhede yakho yonke. Ngangini hanelisiwe kuwe uJesu uyiko konke wena uyiko konke. Yes Lord uyiko konke Jehova uyiko konke Jesu uyiko empilweni yami Jehova. Aphinde athi lo muntu angishoti ngalutho. Angishoti. Awutshela emakho uthi emakho ungibona nje angishoti. Angishoti. Bayeka baku-andamane bakujongele phansi njengoba uyintombazana wena uphelele awushoti ngalutho. Awushoti. Shikayanda. Hey awushoti man. Awushoti. Awushoti.
should. Uthi kungcono sibuyele eBethlehem. Abomama esikhona this morning. Lempilo yokukholwa kufuneka siyiphile singadlali inkonzo. Lezi ntombi lezi mazibuka omama zithi mali khona ivangeli. I want to be like this mother. Ngibuye ngimedlule ngoba intombi vele iyamedlula umuntu ongumama. Hallelujah. Ungababhekeli phansi laba, they can pray yo. Shamantombazana, they pray. Bathandaza. Bayiqala ke indlela yokuya eBethlehem. Ngoba into esihluphe kakhulu ile ndlela. Ile ndlela. Hayi indlela